ingoma kwaMandlakazi kusukela ebuncaneni bami angikaze ngibe yimene nje. Ngikhule mina ngisho ontanga yethu bengangithandi, baqala ukungithanda ngoba sengikhulile. Ngikhule bengangithandi ngoba ngalesa sikhathi mhlambe babecabanga ukuthi ngiqhudelana nabo. Namanje ontanga yethu ngakulezi izinto zokusebenzela isizwe abanye abangithandi ngoba bacabanga ukuthi ngiqhudelana nabo. Abazi mina ukuthi angiqhudelani namuntu. Futhi anginaso isikhathi sokunaka ukuthi wena wenzani. Yimi engazi ukuthi mina ngenzani. Ngenza isiqiniseko futhi sokuthi into engiyenzayo ayikuthinti wena. Uma kwenzekile wayithanda kuba isinqumo sakho. Uma futhi ungasayithandi kuba isinqumo sakho. So nonke nina ningilandelayo la ku Facebook nakumanye ama platforms. Ngiyanibonga, ngiyakujabulela lokho. Kodwa ngikuncengile ukulandelwa uwe. Angikuncengile ngoba ayikho into ongisiza ngayo. Nami futhi angikusizi ngalutho. Uyabona? So uma wena wehluleka ukuthatha imbono yabanye abantu yeka. Njengami, ubokunake mina. Nonke nenethukayo la. Anikaze ningibone ngizophikisa izinto enizenzayo. Anikaze ningibone ngizophikisa izinto engizenzayo. Hayi ukuthi lokho ngikwenza angikwenzi ngoba isikhathi ngingenaso yini. Nginaso nami isikhathi ngiyaba naso ngingenzi lutho njengani. Bese ngithola ithuba ke lokuthi ngihambe ke ngiyogxambukela ke ezintweni zenu. Kulabo engithatha ithuba ngiyogxambukela entweni yakhe. Kusuke kukhona enginakho ngaye ngaleya kokumazi kuphela. So ke nonke ninenithukayo la khululekani. Noma ningang-unfollowa nisuke nje eduze kwami anginamsebenzi nani. Uma usakhona uhleli nami nginendaba nawe. Uma usufuna ukuhamba hamba. Ngeke weingane zakwethu mina ngize ngibe ixoki. Ngeke empilweni yami yonke ngiyoze ngiyofa ngeke ngize ngibe ixoki. Nginkatha uma ufuna ukuphila nami phila nami wazi ukuthi nginkatha anginayo inkinga noma ngaba yini wena. Phila nami wazi ukuthi nginkatha. Ngeke kuze kushintshe. Ngeke ngisho ngathiwa kunenqwaba izinto ezike zingiphazamise emnemoyeni zeqembu lami lenkatha. Kodwa wena ngoba uyona inkatha ngeke uzukwazi lokho. Abayinkatha bayakwazi. Anginamsebenzi. Kimi inhlamba kayinamatheli. Ngeke uze wenze lutho ngenhlamba kimi. Ayinamatheli into engiyenzayo kuphela ukukudabukela. Kimi inhlamba ayinamatheli. So ungathuka uzufike lapho othanda khona. Ayinamatheli inhlamba. Okwesithathu angincengani nje mina bafowethu ngoba nami angifuni ukuncenga. Angincengani ngoba angifuni ukuncengwa. Once ngathatha isinqumo angifuni umuntu osuke ezoncenga. Okwesine awukho umsebenzi engufuna kini engizowuthola ngani. Ngizowuthola ngomuntu oyobe efuna ukunginikeza umsebenzi. Awukho umsebenzi engizowuthola ngani njoba nilapha nje. Zonke lezi zinto engizenzayo zokulekelela abafana abancane nezinsizwa nabantu abadala kuzokwenzeka ngaphandle kwakho wena ucabanga ukuthi mhlambe kulele kuwe. Ngiyakwazi lokho ngoba kade ngayiqala lento kuba ufuna ukusiza ngabe wasiza. So ngeke ngepost ehodwa bese kushintsha into indlela kade ungibuka ngayo. Angenziwe isilima mina ngisona isiphukuphuku. Angishodi ngothanda empilweni yami ngiright ngithola uthando olwanele ngize ngilucozule ngilunika abantu abanye. Ingakho ngisiza izingane zabanye abafowethu abangekho emhlabeni. Ingakho ngisiza izingane zodadewethu abakhulisa izingane ngabodwa. Eyiphikwa yini Mkodoyi? Eyiphikwa yini nizalisa izingane zabantu niphika izingane? Ngoba kunandaba noma ngaba unawo amandla okuyondla ingane kodwa ukwazi ukuphika igazi lakho ngoba leyo nto izobuya kuwe ngokuhamba kwesikhathi. So anginamsebenzi nani iningi lenu la niphika izingane, nikhipha izingane, nikhiphisa izingane zabantu izisu, nilala nabafana, nabe niyohlala nabafana lapha ema-VIP kanti ebusuku nihambe nabafana nibenze intombi, ninabafazi. Yingakho mina ungeke ungibone kulento yama-VIP ngicala uzudu lapha. Ngoba ngiyayazi imkhuba yeni lena niyenza lapha. Abantu abakhulu ba-create ama-fake account, ba-create amagwala. Ukulida kanjani umuntu oyigwala ongakwazi ukuvela, ongakwazi ukuphumela obala? Ngeke nifike bafethu niphule imithetho yamaqembu enu. Niphule imithetho sisekelo yamaqembu. Abanye didn't even read the preamble of the constitution of their parties. Never even read even the preamble. So namhlanje sizophikisana nabantu abafuna ukusi-challenge ngokuthi asifundile nani. Mina ngicela ukuthi laba abathuka inhlamba la, abathukela lo baba,
khiphana umuntu enicabanga ukuthi ufunde kunabo bonke abantu. Sambe siyohlala phansi naye nami njoba nithi angazi lutho nje. Sambe siyohlala phansi naye ngichallenge every intathele khona la engakwazi uorganize podcast any SABC, ETV, Openwell, The Black Pen, wonke umuntu owenza ama podcast ngichallenge noma ubani. Manicabanga ukuthi angazi lutho ngepolitiki, nicabanga ukuthi angazi lutho mina, ake nithathe your best nimlethe kimi nithi ake sihlale la bese siyakhuluma bese niyabona ukuthi yini engiyazi. Angizazi izinto engenamsebenzi mina. Nina nifuna ngazi izinto ezingenamsebenzi, angizazi izinto engenamsebenzi. Ngazi izinto zangempela mina. Yabo. Ngaphezulu kwakho konke kangesabi. Angizenzisi, angesabi umuntu, angesabi. Ngeke nize ningenze lutho. Ngeke nize ningenze lutho. Ngoba akukho lapho engikuthinte khona wena uyaphapha nje kuphela njoba ugijima uzothuka inhlamba la. Yona into nje niyazi ukuthuka inhlamba kuphela. Iqembu lisha niphula imithetho sekelo yamaqembu enu, ni-confuse izingane. Niphula imithetho sekelo yamaqembu. Uyakezwa lapha indaba ukuthi ungathi uyiqembu elithile uthi uzovotela elinye iqembu bese kuba into ekahle leyo. Ayisibayekile singabakhulumisi ngoba sinobudlelwane nabo. Siyakhuluma nabo ngasese, ngeke sibahlambalaze lapha einkundleni zokuxhumana, ngeke sibaphendule einkundleni zokuxhumana. Kodwa lento abayenza iyabheda. Kufanele wesule kwelinye iqembu uhambe kwelinye iqembu uvele ube yilo ngoba lento ekhanda i-confusion, yonke lento ekhanda udlame, yonke lento ekhanda ukunyanyana namanga nobuxoki, ilento yokuthi nifuna ukuba ngamaqembu onke ngesikhathi esisodwa. Anikwazi ukwenza leyo nto leyo. Anikwazi. Umuntu omdala mayesemdala ufuneka enze izinto ngendlela ezineqiniso, asule kwenye indawo, ahamba ayokwenza enye into. Hayi ukuthi umuntu athi uyenze enye into uyenzele enye into, ayikazi yenzeka into enjalo. Why nenzi into ebhedayo? Niphume kithi ke niphuma lapha enkatheni iningi lenu niphuma lapha enkatheni. Senithi ngoba seningale ngaphetsheya senithi khona abantu abangabadayisi bani. Lelizwe lingalunga yini makungaphilwa ngokuthi sifuna ukukhombana ngemino? Lingalunga lelizwe mangathiwa sifuna ukushaya belungu. Lingalunga nizwa belungu mangathiwa bafuna ukushaya thina. Lingalunga lelizwe. Lingalunga ngeke nikulunge kanje ngokuthi kuhlanganwe kwehlulwane ngokuxoxa, kwehlulwane ngendlela okwehlulwana ngayo ngoba ekugcineni kosuku phela akuyona into ongavuka ekseni uyishintshe le. Musana ukuzenza iphukuphuku nini? Musana ukuzenza iphukuphuku. Yenzani izinto esizenzayo nathi. Thengani izinkukhu, nifuye izinkukhu, nifuye imbuzi, nifuye inkomo, ningalokhu nifuna imali every day. Ningalokhu nifuna imali yonke indawo ngoba yiyo lento enenza nibhede ngoba nifuna imali yonke indawo la. Nifuna ukunikezwa imali, nifuna ukunikezwa imali ningasebenzanga. Yiyo lento enenza nibhede. Thina siyayiphantela thina. Hayi kusithole thina sihambe sikhokhoba lapha sikhokhoba sizenza hambe sihlanganisa izandla nakubantu abangasile ngoba nakho nje sifuna ukuthandwa. Asifune ukuthandwa thina. Tholani intombi, tholani abantu abazonithanda, thandani imindeni yenu ukuze nizonela ngothando. Ngoba uthando luyanishodela. That's why umuntu enesikhathi nje sokuthuka umuntu engeke zenze lutho. Ngoba nizokwenzana egcineni. Awukho umthetho othi yiba kwelinye iqembu bese uvule elinye iqembu. Awukho umthetho othi yiba kwelinye iqembu uphinde ube kwelinye iqembu. Niphula umthetho niconfuse ingane nizobulala ipolitiki lene nithi asiyazi. Nizoyibulala ngoba nenza ubuxoki nifuna ukuba khona ndawo zonke. Akwenziwa kanjalo. So msanike ukungidakelwa mina anginaso nje isikhathi sokudlala. Musani ukungidakelwa onenkinga akeze azohlala nami phansi. Manithi asazi lutho ngepolitiki, bring your best azohlala nami kwi-podcast. Bring your best. Enicabanga ukuthi ubest nimlethe nithi akazohlala nami phansi. Nginifundise mina ukuthi lento eniyilandelayo ayikho. Nginitshela amaqiniso esiwafihlile amanye la esinganitsheli wona. Sizama ukuvula laba abangavuleka amehlo bevuleka amehlo. Isikhathi siyenu siyachitheka, sichithwa abantu abenze enye into bethi benze enye into. Ayikho leyo nto leyo. Ayikho. So asingalokhu sikhuluma la ku social media. Asingalokhu sikhuluma la ku social media sizochitha isikhathi. Abantu yiba yilelo qembu lakho, uphumele obala, wenza izinto ezenziwa yilelo qembu lakho, uvelele kulo, sikwazi ukuthi uyilo njengathi ngoba lokho savela. Kusukela savela siyinto eyodwa. Awukwazi ukuhleza izinto eziningi uyindoda, njalo izinto eziningi. Akulona iqiniso lokuphila lelo. Ubuxoki lobo benibenzayo. Lisha leli qembu senenza ngazi ukuthi manje lazi zonke izinto. Nina nihluleka ukwenza izinto emaqenjini enicandi khona izinto enizozenza eqenjini elisha. Ayikho leyo nto leyo. Khona enibaphekezelayo aniboni, ni waste isikhathi senu. Abangakwazi ukubuyela emaqembini abo ababuyela emaqenjini abo. Nalokhu nisithuka lapho ngoba ngeke nenze lutho. Nahlanya nje. Nize nenze lutho nisichithela isikhathi lokhu nisiphendulisa yonke inyimfi engenamsebenzi le. Nithi ngeke sichaswe ngoba siyinkatha. Mina ngiyinkatha wengane zakwethu. Ngiyinkatha nje kuyoze kubhubha umhlaba ngiyinkatha. Ngeke ngize ngishintshe mangehlulwa yiyo ngiyohlala phansi. Ngeke ngixovizwe. Yekani ukuxovizwe.
ngeke uthi ilanga liyoshona wena usacabanga ukuqala izinto ezintsha ongeke uyibone in the next 30 years. Einganeni nithini siphi isikhathi seingane zenjoba niqala izinto ezintsha nibadala kanje? Msana ukuganga nini, msana ukuganga. Abanye ke babhizi bakhomenta ngendaba ezinwele lezi. Hello, hallo. Okokuqala nje umuntu wesilisa akufanele agunde ikhanda liphuca liqede nya ngokomthetho. Akufanele umuntu onsundu akufanele agunde ikhanda inwele ayiqede ekhanda. Kodwa ke ngenxa yokuthi kukhululekiwe laba bakwenzayo ngeke sibaxeke. Thina esibekile ningasigxeki. Umuntu angihambe ngiyogunda usakhuluma nje enye into eyimbudane ngoba kusho ukuthi awazi nokuthi inwele ziyini. Thina ngeke uzusicathamela uzofika. Ngeke ungicathamele mina uzofika emhlane la ngakuzwanga. Inwele zami lezo. Ngeke mina uze kimi ngilele ufike ume phezu kwami uzunginyakazisa. Anginyakaziswa mina. Wangishaya ngesithunzi ngiyavuka. Inwele zami. Our hair are an extension of our nervous system. That is your free knowledge enginikeza yona. Our hair are an extension of our nervous system. That's why thina noma ngathiwa singena emanzini ezethi inwele ayilengi. Kungakho uma uzobona into embi ebusuku inwele unwele luyasiphuzela ngoba luyisensa yayo yonke environment around you. Yekani ukuba iziphukuphuku nifunde niyeke ukuthi asifundile ningazi lutho nini. Uyekeni lokho nichitha isikhathi ngabe sikhuluma izinto ezinempilo. Ayizonda inkabi ayibambe khona i-University of Msizwa lo othandayo akeze ongafuna kaphume uma ubona ukuthi ngiyabheda suke eduze kwami. Awukwazi ukulokhu complaina ngokuthi ngiyabheda engathi uzalwa yimi. Ngabe wena uhamba kulomuntu okuzalayo ongabhedi. Musana ukungihlanyela nini? Musana ungihlanyela ayizonda inkabi ayibambe khona. Ngenza kwethu ngizofisa ukuthi ngizovo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ngalokho kushiwo ke lensizwa yaphansi le kwanongoma uphakela umthakathi. Fisa uthola uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalenkulumo eshiwo ke lensizwa. Wengane zawo sihlala phakathi comment section ngizovo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani.